yize ababoni atshela ukuthi ngiphakele ama-prawns, ngishaya ngamasaladi, ngishaya ngama-chips. Umfowethu wamgqilaza ngebhega. Beyini umfowethu wathanda ibhega wena? Right? Always. Akuphalazisa ama-prawns. Ayamaphalazisa ama-prawns. Lalelani bogogo. Yiza mama. Ungesabelani bogogo. Ngayi-27 ngisegoli. Devani, ngisegoli. Location izophuma ngithi niyibonile ipost. Ngisegoli. Lo muntu omdala uthi angidle, kodwa nakuthi angidle ngesandla ngidle ngesandla. Uyabona? Saliphapha. Ufuna udle kanje. Ungaphaphi. Ngifonele la ku 072 744 7804 noma ungu-WhatsApp. Qonde nje kule nto oyifunayo. Ungakhuluma umsangano. PE ngiqede kakhulu last night ngilale kade mkhulu. Into engiyifunayo mhla ka 3 again month end ngiyabuya la ePort Elizabeth. Vala ivideo mama.